wakholwa iqiniso, ufune ukukholwa izinto zomhlaba, wakholelwa izinto zenyama, wakholelwa izinto eziphathekayo, waphuma endleleni. Abanye azange baze bayazi ukuyazi indlela. So isikhathi manje lapho sinibizela endleleni sithi ke asiyona ireligion, asiyona inkolo, sihamba ngendlela engcwele. Leyo indlela kaNkulunkulu ayikhethile ukuthi abantwana bakhe bahambe ngayo abakhethiwe. Amen. Njengoba naseqaleni ehamba nabantwana bakwaIsrael ebakhipha eGibhithe. Wahamba nabo wazobafaka eKhanani. Bafika eKhanani bamlahla. Bathe bese bemlahlile eKhanani wabashiya. Amen. Wabashiya isikhathi wathumela abaprofeti ukuthi ababatshele ukuthi ke ukhona ozayo uzakubasindisa. Amen. Izolo besikhuluma noMbhemu. Umbhemu usakhela epulpit. Lo mbhemu lo uyalazi iBhayibheli kodwa manje wawa. Umelazi iBhayibheli kodwa akambulelwanga futhi. Ngoba abantu abaningi ukuthi uqhamuka kwisonto elibizwa ngokuthiwa 7 Sabbath. Amasabatha ayisikhombisa. Uthi isonto labo kusho ukuthi ke uma sewubhubhile umhlaba waphela ngayo yonke into ezulwini kube kusonto kube kumgqibelo zonke izinsuku noma kube kusonto umgqibelo from umgqibelo to umgqibelo. Akaze kubhalwe kanjalo eBhayibhelini, asikaze sibone lo yonto. Labafundisi laba abakhohlisa abantu bekufundisa izinto ezingekho eBhayibhelini. Uze wangibamba wangenza ngamphikisa ngaze ngakhuluma iphutha wabambelela ephutheni lami ukuthi ngithe mina uKing Solomon wa repent amzwane esekhonza izithixo esethe abanye abafazi ngibamba ngalokho ukuthi ngithe mina waxolisa ethi akaxolisanga wabambelela lapho uqamba amanga amanga akhe sifuna ukwadalula khona nawe uzocaciseleka ukuthi ke hallelujah glory to God khona nawe uzocaciseleka ukuthi ke uNkulunkulu mekhuluma ukhuluma kanye aphinda akhulume kabili aphinda akhulume futhi akayeke ukukhuluma ngoba ukhulume ngomlomo kaIsaiah, wakhuluma ngomlomo kaMose, wakhuluma ngomlomo kaJeremiah. uNkulunkulu ubekhuluma nabo ukuze bakhulume nathi. Yonke into abayibhale phansi nento abayishilo ebezishiwo uNkulunkulu lezo zinto zenzakalile zonke. Ingakho sikholwa. Do you understand? Onqobayo uyakulihla ifa lalezo zinto. Umuntu onqobayo manje okwazi ukuthi ahlale emngcweleni ngoba thina sibizela abantu ekutheni babe ngcwele, sibizela abantu ukuthi bona babe inkolo, baba ama Roman Catholic Church, babe ama non-denominational, baba ama 7 Sabbaths, babe ama Christianity, babe ama Lutheran. Asibizela abantu lapha sinaso lesikhathi leso. Sithi thina ke buya endleleni zakho zokumnyama. Futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye. Yena ophumelayo uzakuba nguNkulunkulu kuye. Yena abe indodana kimi. Yena abe indodana kimi. Jeremiah chapter 31. No, qhubeka lapho khona ngifuna sifike khona. Ngoba ngitheni mina laba abantu abababuza abafundisi babe iqiniso angithi. Njobe ngababuza abafundisi babe iqiniso bayasaba bamagwala ngithi. Lalela ke ithini incwadi. Kepha amagwala nabangakholwayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to God. Kepha amagwala nabangakholwayo. Kepha abamagwala laba nina njengoba ngisibuza nabafundisi benu ningababuzi namagwala. Lalela namagwala namavaka. Yes lonto leyo. You are cowards. You are not a man. You are not a man enough. You are a man to beat up your wife. Unesibindi sokushaya umfazi wakho. Unesibindi sokwenza umfazi wakho afile njengesigqila. Unesibindi sokuthi wena uzenze indoda kodwa manje still wena uyasaba ukubuza umfundisi wakho ngenkolo yakhe ukuthi uyithathe laphi. Igama lenkolo yakhe njengoba kuthiwa ikashembe nje likuphi eBhayibhelini. Ngoba naku uNkulunkulu akaze asifundise uNkulunkulu ukuthi sibe ushembe. Akaze asifundise uNkulunkulu ukuthi sibe amaRoma. Kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo. Laba abenza izinengiso nabanengekayo. Laba abaningi abenza izinengiso ibona same people laba abakhonza izithombe abasonto emasontweni khona kunezithombe odongweni kuneziphambano odongweni nikhohlisa abafundisi besibuza sithi ke ithi lo mfundisi eBhayibhelini nabanengekayo izinengiso bathi abangeze ezulwini amagwala kepha amagwala nabangakholwayo. Yabona umuntu mayigwala unesibindi sokwenza izinto ezironke ebukhanya ebumnyameni mase kufika ebukhanyeni azenza into olungile ashaye ngazi ukuthi yabe lungile kodwa manje ngale kumnyameni wenza izinto ezikukhohlakala. Igwala ke lelo ngoba yini akafuni ukumelana neqiniso, akafuni futhi ukuthi amele indlela yokuqonda, uzincamela ukuthi ke azincengele kwabanye abantu asaba abantu nokusaba uNkulunkulu. Bese uyamtshela ukuthi ke kuphi ukholwa lapha amagwala
kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo amagwala nabangakholwayo abagwala nabangakholwayo abona ukuthi igwala awukholwa. Amen. Amen. Mawuthi igwala awukholwa ngoba thina abantu esihamba ngendlela eqondile, thina abantu esihamba ngendlela kaNkulunkulu asiwona amagwala. Sinemvumo ukuthi sikubuze umbuzo ukuthi ke lokho kuthathe lapha. Le mfundiso nayo uthathe lapha khona sokwazi ukuthi nathi sikhulume ngento esiyaziyo ngoba sithi ke kumuntu ufuna ukukhuluma nathi ngeBhayibheli, lethi iBhayibheli ungasilethela umlomo. You understand? Ngoba yini sibalekela lento ukuthi sidise sikhuluma ukucabanga kwethu nemizwa yethu. You understand? So uma sikhuluma nawe asifuni futhi ukuthi sikhulume ngawe lonke iBhayibheli, sifuna ukwazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi, sigcwalise lonke inkinga leyo. Mase siqedile ukugcwalisa lonke inkinga leyo bese sidlulela phambili. Ngoba yini silona ukuthi kube khona ukuqonda before umuntu agcwale iBhayibheli lonke lokho efuna ukubamba lapha nalapha ngoba nake efuna ukuthi manje aphunyuke angafuni ukubonakala ukuthi uwrong. Ngoba phela uma ukuthi uwrong ufuna ukuxolisa. Nale groupini khona baba wrong mase sithi abarepente mase sithi umuntu akaguquke ngendlela yakhe ashaye ngathi usefile. Manje ukuthula kwakho kwenza bona ukuthi wena ukhombisa ukuthi ke uyiqoki uweak awufuni umelana nento awufuni umela iqiniso. You understand? Ngoba ngale ncwadi yaMalachi chapter 4 cela kwincwadi yaIsaiah kunento Isaiah chapter 40 ulontuzana uIsaiah wakhuluma wathi ke khona ozayo ozomemeza ehlane uzoqondisa indlela zalolandelayo. You understand? So manje lo baba lo ukhuluma le nto esikhuluma izolo naye uthi ke uIsaiah uthi uIsaiah uyeza. You understand? Uthi njengoba sekufa uJesu Kristu kusalandela uIsaiah. Ngoba manje lapha kwincwadi kaMathewu chapter 11 verse 14 ithi ke ubuza abafundi ungaphuthi ubuye khona kodwa bengisazofika khona gijima umuthi uyakhona. Incwadi kaMathewu chapter 11. Yes sir, verse 14. Amen. Gijima. So sifuna ukuzwa ukuthi ke ungabe uNkulunkulu uyayicontradict yami ekhuluma ngoba phela lo muntu uthe ke iBhayibheli lithi lapha kule ncwadi ngokuba Mathewu isahluko 11 iverse les 14 ngokuba Mathewu isahluko sika 11 iverse ka 14 uma ni 13 verse 13. Yes sir. Ngokuba abaprofeti ngokuba kusho bani uJesu kusho uJesu Kristu uthi ngokuba abaprofeti bonke nomthetho ngokuba bonke abaprofeti nomthetho baprofeta ngokuba abaprofeti bonke nomthetho baprofeta. Yes sir. Kwaze kwafika uJohane baprofeta kwaze kwafika uJohane. Hallelujah. Yes sir. Uma nivuma ukukwamukela lo unguEliya obeza kufika. Ithi incwadi ke uma nivuma ukwamukela kusho uJesu Kristu ukhuluma ngoJohane umbhapatisi. Uthi ke ithi incwadi ngayo ithi lo ungubani ngokuba abaprofeti bonke mina lo ithi lo ungubani ungilalisise kahle language lo unguEliya ikhuluma ngobani obezokufika ikhuluma ngobani. Okay hlehla ke manje yazi senze njani hambe ku chapter ku verse 2 wale ncwadi verse 12 verse 2 wale ncwadi oyifundayo verse 2. Yes sir. Kwathi ke ubani uJohane esetilongweni useboshiwe uJohane kade babhathisa emva kwaloko waseboshwa uKing Herod njengoba seboshiwe usengaphakathi ejeluzwa ngemsebenzi yenziwa nguKristu noma ufuna ukwazi ngemsebenzi yenziwa nguKristu usethini manje ezwile ngemsebenzi kaKristu nayo indaba usezwile ngemsebenzi kaKristu wasethumela ngabafundi bakhe wathumela abafundi bakhe wathi kuye yes sir wena unguye ozayo usiyabuza manje angithi yayizo indaba ubuza ngokuthini ngabe nguwe ozayo angisho izindaba wena unguye ozayo noma sobheka omunye na ngabe wena Jesu Kristu unguyena inozayo noma kufanele silindele omunye na umbuzo lo obuza uJohane umbhapatisi. Yes sir. Yes Lord. uJesu waphendula wathi kubo uJesu wasephendula abafundi bakaJohane umbhapatisi wathini hambani nimlandise uJohane lokhu enikuzwayo. Hallelujah. Uthi hambani nomtshela uJohane nimchazele ngalokho esenikuzwile enikuzwayo nenikubonayo okuzwakalayo ukubonakalayo ukuthi izimpumputhe ziyabona ukuthi izimpumputhe zivuleka amehlo izinyonga ziyahamba ukuthi izinyonga ziyasukuma ziyahamba abanoqhoko bayahlanjululwa yilabo abanoqhoko abanezifo zesikhumba bayahlanjululwa izithuli ziyezwa izithuli
ziyezwa, izithuli ziyezwa, umuntu ongezwa useyezwa, abafileyo bayavuswa. uvula amadlebe uJesu Kristu ufika abavula amadlebe ngithi afika abasukumise aphinde abalaphe manje uthini egcineni abafileyo bayavuswa. wafika wavusa uLazarus esefile after 4 days waphinde wavusa ingane encane futhi entombazane. Abampofu bayashunyayezwa ivangeli. Labo bashuphekile ngokomoya angithi ayizwe indaba labo basebumnyameni uyafika uJesu Kristu. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Uyafika uJesu Kristu afika azobambulela abakhiphe umnyameni abadonsa abakhiphe emaketangweni kaSathane. Angithi ayizwe indaba kusho bani kusho uJohane kusho uJesu Kristu etshela abafundi bakaJohane ukuthi ke nguyena lona ukuthi uyeza ngithi mangena lo baba lona ke njengoba incwadi ngale ku chapter 14 kumani ku chapter 11 verse 14 ithi ke uye lo kwakuthiwa uzoza. You understand? Lo baba lona uthi ke aka understand uma ithi incwadi lapha ku verse 13 ngokuba abaprofeti bonke nomthetho baprofeta. Ngokuba abaprofeti bonke nomthetho baprofeta. Kwaze kwafika uJohane. Amen. Yes sir. Bonke abaprofeti baprofeta. Kwaze kwafika uJohane. Bese ithi uma nivuma. Yazi statement sithini? Sithi uma nivuma ukwamukela lo ungu-Eliya. Lona ke hallelujah obeza kufika. Lona ke uJohane uMbhaphatisi uthini ngaye? Ungu-Eliya obeza kunjani? Obeza kufika njengoba incwadi ithi ubeza kufika. Sifuna ukuzwa ke kumanje kwincwadi ya Isaiah chapter 40 ithi verse 3 if I'm not mistaken. Kuthi lapho sifuna ukuzwa ukuthi ke ngabe incwadi iyakhuluma ngokuthi ukhona nozayo okugama lakhe ekuthiwa ke uJohane uMbhaphatisi ugcwalisa ngayo incwadi ngoba phela kuthiwa ke uyena lo bekuthiwe uza kuza igama lakhe ngabe uyena nothi uEliya. Ngithi sifuna ukuthi ngabe uEliya yini. You understand? So manje naku uzongifunela phaya kuyena chapter 40 wa Isaiah uzoqala from verse 3. Amen. From verse 3 ibizi I chapter ne verse isahluko 40 iverse lesithathu. Isaiah isahluko chapter 40 verse 5 verse 3 sorry izwi liyamemeza lithi lungisani indlela kaJehova. Lungisani ehlane indlela kaJehova. Lalela yabona njengoba sila emhlabeni njengoba sisemhlabeni sikehlane ungasho ukuthi uhlale eCape Town but usehlane. Do you understand? uNkulunkulu usibeke ehlane waphinda ehola abantwana bakhe bahole ehlane ehamba nabo esuka ebakhipha eGibhithe abantwana bakwaIsrael wasethi ke njengoba ebakhipha eGibhithe ke sebetatazela wasethi ke abangakhathazeki lokho kwenzakalayo nale bakubonayo kwenze okugcina uyabakhipha manje ehluphekeni uyabakhipha ebumnyameni endleleni zokugqila. Ngisho bona bathi besebenza lapha eEgypt yonke into yaqala kamnandi beholelwa kodwa bagcina bengasaholelwa sebeyizigqila zase-Egypt ngenxa ukuthi inkosi yase-Egypt uFaro yayibacindezela ngoba naku ithi ke ayifuni abantu bakwaIsrael babe baningi. USathane waye esebenzisa leyo nkosi leyo ukuthi anciphise ibandla lenkosi njengoba namanje uSathane sake emsebenzini engena labafundisi ababiza ngezinja ebasebenzisa ukuthi benze izwi lenkosi libe weak. Do you understand? So manje ithi incwadi la ku chapter 40 verse 3 ithini ke? Izwi liyamemeza lithi lungisani ehlane indlela kaJehova. Nihlelembe oqathulweni umgwaqo kaNkulunkulu wethu. Nihlelembe oqathulweni umgwaqo oqathulweni umgwaqo kaNkulunkulu wethu. Indlela zikaNkulunkulu fanele ziqonde manje. Bonke abantu fanele bahambe ngendlela zokuqonda, indlela zokukhanya, indlela ezingcwele. Do you understand? Zonke izigodi ziyakuphakanyiswa. Zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa. Lalela zonke izigodi abaphansi
ziyakuphakanyiswa bayophakanyiswa labo abaphansi zonke izintaba bayophakanyiswa yilabo abaphansi bese kuthi labo abaziphakamisayo abaphila ngempakamo abaphethwe ukuthi bayabusa banemali ithini incwadi bayokwenziwa njani ziyakukwehliswa niyokwehliswa nishone phansi emgodini nisho ngona phakathi ngoba nifuna ukwamukela izwi lenkosi amagebhugebhu ayakuhlelenjwa amagebhugebhu ayakuhlelenjwa amen ibambe lapho hamba ke manje